kuyintokozo ukukhuluma nawe. Ubasta wena ubechaza amaphupho. Kodwa inamba yami angifisi ukuthi isetshenziswe umuntu ongeyona imember, angifisi. Yebo. So umuntu oyimember uyena kuphela ofana sesele inamba kusongo 9 ya-5 ntambama kuphela. From Monday to Friday kuphela. Akangi WhatsApp umuntu. Jeremiah Madonsela ngicela ukukhuphuza umuphupho lo phela ngezinkomo. As we have said, sizoyenza in 3 parts because akachaza ukuthi belobola intombi yakhe, belobola ex, belobola umuntu amaziyo, belobola umuntu angamazi. So we did the video lapho lesikhuluma umuphupho ulobola umuntu omaziyo. Umuntu ongathanda naye uyamazi nje uyambona endaweni anithandani kodwa bese uphupha umlobola, no? So njengamanje sikhuluma ngokuphupha ulobola umuntu wakho. So one, ngokujwayelekile uma ngenza ukuphupha umuntu wakho kuwupha wasingathatha njengoluhluma umlobola olusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyena omkhethelwe futhi omphiwe njengomlingani wakho futhi kumele ungawapholisa amaseko umlobole ngoba amandla into ozoba nayo noma wona njengamanje ziyamfunda idalo zakho. 2, ngokwesintu ke uma ngenze ukuphupha umuntu wakho kungaba uphawu oluhle uma umlobola lungasho ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi kumele ulobole isidalwa esimembethe lo muntu ila kulesima ukuthi lifika nje kanti lo muntu wakho sowamlobola, yabo. Ukuthi la ngenzeka lo muntu umuntu wemimoya wafanele umlobole lo muntu noma lesi sidalo usilobole noma usikhume, yabo. Noma ke 3 wesinye isikhathi uma ngenza ukuphupha umuntu wakho kungawupha oluhle uma umlobola noma nje kungenzeka kunosiko oludingekayo okumele lo muntu enzelwe lona ngabe uwe or abakubo, yebo. 4, ngenzeka futhi uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu oluhle umlobola olungathi ukuthi ngenzeka nje lo muntu yabo uyakuphephetha phela uyayiphusha ngoba unayo imali unawo manje ukuthi uphuthume lelo khuzi, yabona. Umlobole, yabo. Ngenxoshweni ngenzeka ugcina le idea ukuthi hayi shothi uyena umuntu engimphiwe idala futhi umaqondana kanti yena nje lo muntu useyakusebenzisa izinto ezithile ukuthi speed up the process ukuthi umthathe. Siyabonga besibheka la uphupha ulobola umuntu wakho, umuntu ojola naye, umuntu othanda naye njengamanje. Siyabonga. Kodwa sengibizwe ngakhohle hamba uvakashele i-Research Academy lapha eClarence Town eHammanskraal ePitoli. I-Research Academy ke iqala preschool iqala grade RRR, ine grade R phinde babe 9 after K iqala grade 1 to grade 12 bahola ngo-6 ekuseni 6 ntambama uyakwazi ukuthi ingane yakho ithi nje isiko grade R ibe isifunda isifunda computer literacy, isifunda ngama-robotics, isifunda ngama-coding nokunye okubalulekile, yabo. So yenza sure ukuthi uyayaphi ngabafashana kuwebsite www.researchacademy.co.za or uya ku-076 135 0426 uma around Pretoria. Isona sikole ongasichuza lesi la ngimisa khona ingane yakho iyofunda from a preschool or uma ufuna ingane yakho incedakale grade 1. Athi siyabonga.